yazi iphunga lakho manje ngizwa nje ngisangena lapha eminyango ukuthi hayi siyasha la endlini. Ngicela ungichazela nje manje ukuthi namhlanje abantu ngoba baningi kangaka wenze njani upheka ini yindeni ukuthi kamnandi kanje ukudla kwakho. Engakusho sibazobe beconsa imilomo. Usho nje shayeza kude kabi manje. Ola sidla ngabeef la beef chula. Okay, ngisacela ungibukisa nje sihambe naye. Sanje umuntu amazahlaza kwena. Ngoba naka amaplanti kwamatafula sevuthiwe. Ungichazele ngoba amaZulu. Yebo. Sithi namhlanje abadli sigwaqana. Udla kwesiZulu. Yebo. We are Africans. Yes, African and proud. Yes. Yebo. It's the same thing. Also a beef curry laphaya njengoba bevele pheka. Oh, beef curry. Yes. Ngiyabona ke ujeqe nje la ukuthi udeliwe nje kumnandi nje siyabuya njena. Hayi ke mina namhlanje ngathi ngizoyidlela ujeqeke nje. Hayi ngiyabuya kujeqe. Siyaphoqa ngoba ifunga ukwazi ukushaya ibhola kusiza ukuthi ene uye kwabanazeli. Oh sino chicken curry ngalana. Oh hayi abantu bazosutha nje hawu. Oh mase ukuthi ngalana side rice but we're going to side rice. Yeah, to prepare it it's just the rice. Okay. Unfortunately, salad enzelwa kwenye indawo. Oh, khona salad section. Yebo, hayi ngeke kwazi ukuthi salad section ngeke kwazi. Ngeke kwazi ukuthi hayi ake sibheke khona kwi salad section. Yebo. Okay, buya ngazuthi yona ke le section yama salad ngiyabona nje ama salad adekile. Ngicela ungichazela nje makuthi siqala la size la uhlobo lama salad nje sinalo namhlanje. No, we having a beetroot lana, sifake chutney ukuthi be naleya baba vome. Siba ne chutney, bese siba ne coleslaw lapha. Okay. Sibe ne butternut. Butternut, okay. Ayibukeka kumnandi impela. Siyabonga.
Zikwazi ukushaya ithombe levidiyo la. Iwe
Is it
Ilaba
Babukele emakhaya kumnandi ukuba umuntu omnyama, kumnandi ukubuka isintu, kumnandi le yonke into lamagcekeni nibonele nani ukuthi ibhadi binjani. Sengimnaye kumkhwenyana wami lana kanye nomakoti wami. Ngicela nisichazele nje ukuthi njengoba senenze lo mcimbi omuhle kangaka-ke, masisuka la yini enye esimele siyilindele la nje emndenini wakaMangazi? Akukho okuningi engingakusho. Angisiye umuntu okhuluma ngomlomo, umuntu owenza ngezenzo. Ilokho nje. Wena makoti ungabeka nje ambala okuvala. Manje sengizolungisa umbono. And then bese siyashaya. Bese siyawushaya. Hayi babukela emakhaya sizweleke ukuthi njengamanje sekushoda nje ukuthi siye esigawini sizoyishaya ngempela-ke lawo umakoti ezothi ayidu kanye nomkhayeni ethi ayidu. Sibonge kakhulu babukeli bami lapha emakhaya ngokuthi nihlale nathi nikhethe thina kubo bonke abantu. Ningakhohlwa ukuthi lolu hlelo niluthulela Ntuli Media and Clothing Pty Ltd. Nisale kahle, sobonana ngokuzayo.